Emalokishini ase-South Africa kunezitolo ezivamise ukubizwa ngama-tuck shop okanye ama-spaza shop. Lezi zitolo zivamise ukuthi abanikazi bazo bazenze emagcekeni emizini yabo kanti zidayisa izidingo zabantu basemalokishini abazidinga nsuku zonke ezingabala kuzo isinkwa, izinto zokugcoba kanye nokunye nje okubalulekile. Sanibonani emakhaya ababukeli beThenjiwe TV, igama lami nguThando Isibongo kwaMseleku. Namhlanje kwiThenjiwe TV sinilethela a very interesting story of ama-tuck shop aseGasi. Siyafisa sonke ukwazi ukuthi ngabe bebesurvive kanjani through i-COVID-19 njengoba sazi ukuthi ubhubhane belihlasele bona bebeqiniseka kanjani i-safety yabo as well as i-safety yama-customer. Namhlanje ke sivakashele the south of Durban KZN. Sivakashele one of my friend lana uzokwazi ukuthi asixoxele isitori sakhe sokuthi yena besurvive kanjani ukuthi ibhizinisi lakhe li-affecteke kanjani through i-COVID-19. Igama lami iGonjo, ngihlala eSouth Africa, eDurban, fikele eEthiopia. South Africa umuntu obizayo ibhelebhele. I-corona isaba sebenzisa kodwa i-mask and then lento le sanitizer ifakela injalo iwasha imama sand. Lockdown kodwa inkinga umuntu ayisaba lana ifika esufika kodwa simbuza i-corona sonjani kanje. Ufike nini la eSouth Africa? Manje fikele 6 years. 6 years. Yeah. Okay, ufike wathi uqala nje wabuqala ibhizinisi or uqale wafika mhlambe wangaba nomsebenzi ozowenza? Yeah, ngiqala isebenza business. Okay. Njengoba ulana eSouth Africa, abantu bakuphethe kanjani lana? Uhappy ngokuhlala lana? Yeah, abantu i-customer wami kodwa isiza yonke into ethatha ijabula nami ijabulisa. I-customer yonke ihlala khonayo i-right. Ugcine nini ukuyovakasha ekhaya eTopia? Manje lo ifikayo eDecember 7 years. 7 years. Yeah. Okay. Kodwa uyabathumela imali ekhaya? Yeah, ithumela imali ekhaya. Akekho ibaba wami kodwa ikhona ma wami, then brother wami sis wami. Okay. Unazi intombi la eSouth Africa? South Africa inayo. Ikhona kodwa ekhaya. Ikhona ekhaya. Awuyifuni la eSouth Africa? Angifuni ikhona nje amakhaya. Awushadile kodwa? Ishadanga kodwa. Okay. Njengoba ulana eSouth Africa, yindaba ungafisi ukuthi leli business yoliqala ngakini, yindaba uprefer ukuthi ulenze la eSouth Africa? South Africa kodwa honke Ethiopian umuntu ngikuthanda. Ngoba nami ufuna ibrother wami Boyiseni sufikile. Manje ufuna ecabangu isukuhamba la Ethiopia 2024 abanga injalo isuka Ethiopia. Uyoqala leli business futhi eEthiopia uyoqala ukudayisa khona? Yebo, manje eSouth Africa suhamba eqala khona isebenza eEthiopia. Okay, ngizwa kahle. La wena wedwa ola emndenini wakho noma ukhona mhlawumbe umfowenu okhona ngala eSouth Africa noma omunye wasemndenini? Ikhona iqala ufikele ibrother wami and ikhona honke la ibrother wami i3. Oh, okay. Awukungcono umndeni ukhona la nibuye nihlangane nje mhlambe naba brother wakho mhlambe if off niya offer nje kona njoba nisebenza la? Yeah, isebenza offer i-weekend noma 1 month noma 2 months, 1 day noma 2 day. Okay, ma ufile uyakwazi ukuthi uyohlangana no brother bakho? Yebo, brother wami ifika and then mina uhamba uya futhi. Manje njengoba ulana ubeke icontainer, I believe ukuthi isendaweni lana yomunye umuntu, uyarenta mhlambe noma uyufike nibhayiland or kuba kanjani? I-rent. I-rent.
From home Ethiopia, which is your home language enikhulumayo ekhaya? Amharic language. Masingacela nje usifundise into encane nje yesi-Amharic language ungathini? Makubingelela mhlambe ubingelela uthini ngesi-Arabic? Ufuna isambonani noma how are you? Salam no, and then no. Shonjalo. Mawuthi sanibonani uthini? Salam no, and then no. Danader. Ey ngathi inzima kuthatha isikhathi kuyifunda. IsiZulu kuthathe isikhathi esingakanani ukusifunda? Sifunda izulu i1 years engcono khuluma kanje. Okay. So manje njengoba udayisa la eContainer njoba usushilo ukuthi niyarenta ulala kuphi? Ulala sometimes iphakathi sometimes endlini. Endlini. Okay, njengoba uthi nilala la ngaphakathi, uma nifuna ukuyotholetha nitholetha kuphi? Iphakathi ayitholethi kodwa itholethi ikhona eceleni. Manje amaphara akanihlukumezi nje njengoba nidayisa kanje. Ikhona kodwa amaphara abo South Africa onke indawo iyahlupha ngoba sometimes ebusuku ulala and then ifika lana iyahlupha ngoba inkonkoza ufuna imvulela phela phezulu ufuna ugwayi and then ama-chips ilambile iqalekile isho njalo ifika and then ithengu ugwayi noma umunye uzinto and then ngiqala ayikhiphi imali yami and then ithatha izinto noma isubhaleka Ingakhokhi. Anikhokhi and then mina and then amaphara ayazi imbono abanga kodwa thatha imali iqala amaphara Abahluphi ngokukweleta abantu. Abantu kodwa ikoletisa imaningi ikoletisa abantu kodwa umunye umuntu ikho end of the month sokuyisa umunye ijampisa bo 3 months noma 2 months ekanje nanga ulala yokonayo njalo kodwa ayulale lana ulala endlini sometimes ulala la nanga dayisayo impahla yonke khonakala kodwa nanga uphekayo futhi nayi-cold drink ikhona lapho ibanana orange dayisa yonke